Ngiphinde ngilibingelele emzwa wethu kuphi nakuphi la nikhona. Isabingelelwa yinsizwa yakwanene welasenkandla. Cha, mzwa wethu, namhla ngithi angiphinde ngibuye ezihlokweni ezimbili, kodwa lezi zihloko zothi uma kuhamba ithuba ebese zikwazi ukuthi ziveze nezinye uma indlela iqhubeka. Okwamanje ngizocela ukuthi ngikwazi ukuthi nginisondezele ukuthi ngokolwazi lwami mina ngazi kanjani, ngithole ngandlelani, kwathiwa ukuhamba ngayiphi indlela. Ngizongena ezihlokweni ezimbili. Isihloko sokuqala ngizongena esithi yini uMalokazane, phinde kube esinye futhi sithi yini uMlobokazi. Ukuthola lapho nje umehluko omibili lezi zinto ezimbili. Ngizozama ukuthi nguveze nani bese ngicela futhi ukuthi niqhubeke niwenze nani uphenyo, ingami ndawonye ngoba phela kuyadingeka ubani nobani ayikhuthaze ukuthi enze umehluko angafuni ukwenzeka. Okusho ukuthi mzwa wethu njengoba ngizoqala ngoMalokazane ukuthi kuze kuthiwe nguMalokazane nje ngawo kube kusuke lapha. Kuyavela ukuthi indlela abantu abaganiselana ngayo ibingefani. Uma insizwa ngizokhanda isibonelo ngesibongo bese ngikhanda isibonelo nangentombi. Uma insizwa ake ngithi ingiyakwaMkhize ibone intombi yawaQwabe, labantu babili uma kufika isigaba sokuthi bafanele babe nokuxoxisana okuthiwa ukweshelana, ebese bewuqala lo mkhakha sebeqhubeka ke nawo. Njalo insizwa iyavuka iya kubo ezweni kubo wentombi, cha ilinde lapho yazi khona ukuthi iyayidlule ngakhona noma ivamise ukuya khona, ngoba phela kuyashiwo ukuthiwa isikhathi esiningi endulo bekade kuwa umfula lakhiwa khona amanzi, ihlathi la kwethezwa khona izinkuni. Kusho ukuthi ngokuhamba kwethuba lokubebonana bexoxisana kuze kufike esigabeni lapho intokazi ithatha isinqumo sokuthi insizwa le iyayimukela inkulumo yayo. Ebese ke le ntokazi ke sikwazi ukuthi imnikeze imbandela. Cha mfo kaMkhize engithi angunikeze khona ukuthi ngicela kusasa ufike lapho intatha akusa ilanga lingakaphumi, ungisizeke mfowethu, ungiphathele isicephe esinamachopho amathathu, nami ngokunjalo ngizokwenza kanjalo. Ikhuluma nje le ntokazi, ikhuluma nayo le insizwa yakwaMkhize untambama ilanga liyosho. Cha, nebala uma ifika insizwa ekhaya ifike bese ke iyayixoxa le ndaba time. Njengoba ngiyangitshela ukuthi kunentombi yakwaQwabe engiyimise kanzima, ingenzela isimanga ke namhlanje. Ithi njengoba sekuhwalele kumanje nje funeke kusasa ekuseni ngibe sekusase ngingale kwela kubizwe ngiphatha isicephu esinamachopho amathathu, naye izokwenza njalo. Manje ke lesi sicephu uzasithatha phi ke mina? Ubani ongenza lesi sicephu ilanga lishonile nje? Lo muntu uyangidida mayesho kanje. Cha kuthiwa ke bese ke kuba khona ke inkosazana yakwabo. Cha lalela bhuti, uma ethi ucela ukuba umphathele isicephu esinamachopho amathathu, usho ukuthi wena ungwesithathu kufanele kuze nezinsizwa ezimbili. Izona lezi insizwa ke ozokwenza ikuphelekezela naye njengoba ethi uzobe siphethe nje, kusho ukuthi naye unjalo uzobe phethe ababili yena ngwesithathu. Kahle hle khona isibambisa sefuna ukunika sona. Hawu usho kanjena dade, cha kunjalo impela hayi. Ebese zama ke insizwa ukuthi ithole ngempela ukuthi obani abangayiphelekezela phela iyazazi insizwa ephila nazo. Cha kuvuke kakhulu ekuseni ke kuphelelwe khona. Uma kufika ke la kufika khona lokuditshanwa khona ke cha ebese ke sikwazi ukuthi ikhulume ke inkosazana. Wamkhezi
Njengobona ngiza nalaba nje bangamaqhikiza kimi. Wena ngiyethemba ukuthi nawe zinsizwa lezo oyithemba lofike nazo. Kahle mina njengoba ngithe ngiphathele bona. Bese ngithi ngifuna ukuthi inkulumo yethu siyiphothule ukuthi nasi isibambiso engunikeza sona. Esisiqinisekiso ukuthi kuzo zonke insizwa eseke zafika zaxoxa. Lezi ndaba okuyixoxa zixoxa ngendlela zazo. Kepha ngithatha isinqumo sokuthi ngiqoke wena phakathi kwazo. Qaphelani igama ngiqoke wena. Kepha ke ngokushiyana kwezifunda ezinye izifunda zazi ukuqoka uqoma. Njengoba khona bathi amanzi amada. So ngeke lokho sikudebate. Kuyinto nje ekhomba ukuthi kodwa inkulumo iqondile. Hayi uma ngabe ke semnikezile cha usemtshela ukuthi ke cha umfokami so kakugubhela. Ngicela ukuthi uma ufika ekhaya ubazise ukuthi kukhona intombi ezinhlanu ezofika nalezo ziphwana imbili ezintathu kahle zizobe ezoqinisekisa ukuthi lesi siphe nguphe sona awusixoshanga endleleni noma usiphucanga ngabantu. Ngempela inkosazane yakwabani eyiyona ekunikezele sisibambiso. Leba noma isefika ngale kubawayo intombi lezi intombi ethunywe ngakusasa. Zizobe zona ke manje seyifuna ukuthola ke manje kosisi baba wamkhize osisi bayo lensizwa ukuthi hleze la ekhaya yini sebuduneni yini kanjalo ubaba nomama bangakabamganile hleze komama bangakobhuti abadala abancane into efana nalezo. Ngoba phela senze ukuthi uma ebuyele emumva uyokhandwa manje uhlelo lokuthi kufanele ube nezipho manje ezithe xaxa ezenebe ezobe sekufanele zisiwe nje ngqo kwamkhezi. Okusho ukuthi ke uma ngabe sekwenziwe lezo gaba ke nebala bese kufika isikhathi ke sokuthi cha iphinde bathume inkosazana ukuthi ayike manje senihambisa ke ngokohlu enani linikeziwe. Nentombi zobe sezithe xaxa ngokwesibalo. Zizohamba ke lezi ntombi ke manje ke seyithwele yonke lemithwalo ziyana ke manje kubo insizwa okhabazela. Bafike babamukele inkosi yami hleze baze babahlabise nokubahlabisa phela ukumukela abantu ke abathi beza nomlilo omuhle umlilo omhlophe. Cha uma efika ke inkosi yami intokazi ke yo bamnandi usuku bonke ke cha ngakusasa ke sekufika kwisigaba sokuthi ke manje zaba ke manje lokho ezikuphethe zikudlulisa ngokononi. Uma seyiqede lokho intokazi udadewabo kakasokela naye sizobe sizama ukuthola eqhikizeni ke manje kahle nangale kuhamba kanjani baba omama bakhona umndeni ukuthi uhambisa kanjani ukudlelana ngoba phela imindeni ibabanzi kuze kube uzalo. So manje emva kwalokho cha ubethu mase bekufika isigaba sebehambile ke laba abakubo wentombi sekhanda uhlelo ke manje oseluphakathi kokuthi ke iphendulwa kanjani incwadi esibhalwe ile ntombi eyawaqwa. Yilapho ke indaba ke eqala khona evela khona ekuthenini njengoba le ntombi yaqwabisa ibhalile incwadi yaze ayiphindelela ngale kwaqwabeka manje ke sebebhekile ukuthi kuzo zonke igaba lezehanjwe indodakazi yazo ngawo kube ke ababamkhize ke beza nani ekhombisa ukuthi nabo bayimisele njengoba lesizwe bilokhu ithi yimisele ngoba indodakazi yabo ubiyobalekelele ukuthi umuzi uqhubeke ungamfimfi. Phela ungena kumakoti kulowo muzi kusuka kusho umuzi usaqhubeka uyaphila uyaphambili.
okusho ukuthi njengoba ngisho ukuthi abangale balindele babhekile okusho ukuthi manje ubaba wekhaya uma efuyile efuye imfuyo ngokushiyashiyana kwayo sengathi uma ngapha sekukhona okuphumayo phela nomama nawo uzosukuma indodana hleze nomama bomndeni nabo basukuma benza nabo nodadewabo kuphela ucubuzela lemndeni emibili ukuthi ikwazi ukuthi ibe nobuhlobo manje ngoba sekuqaliwe le ntombi iqalile ane bale bese ke ufika isigaba sokuthi izinto seyihlangene sefuna babuyele emva bahambise impahla phela ebese ethi kubaba hayi nami uqinisa ubuhlobo phakathi kuka futhi ngizothi umlingani ngoba phela masebefuna ukuba abalingani ngokwegaba abayihamba uqinisa kwakhe ubulingane noyise wentombi hayi mina kodwa uma sekuhanjiswa izipho zakhona kwaqwaba ngiyofaka mina amathole amathathu amaduna hleze amathole amane angamasikazi phezulu kwazo zonke lezi zinto eziswa kulo yamuzi kusho ukuthi ke manje konke ke lokhu njengoba kuzobe kuya kwaqwaba kubizwa ukuthi amabheka ngoba kubhekiwe kwaqwaba babheka ukuthi yini ezokwenzeka manje ekhombula abantu ngempela bazimisele ukuthi sibe nobuhlobo phakathi nebala bakuhambiseke abakwamkhezi kusakhona kwaqwaba makuthiwa kwaqwaba uthatha hayi uyamukeleka kumnandi kunjeya liqala lapho ke igama esezobizwa ngalo manje inkosazane le yakwaqwaba sekuthiwa uMalokazane igama ke lokulokaza uma ngithola lisho ukuhlobana futhi njobe uMalokazane nje futhi umhlobanisi wemizi emibili emva kwalokho sewobe seqhubekwa ke uhlela uhlelo manje ukuthi ke ucaciselwana kanjani ke manje ukuze phela agcine esengumakoti ke okwamkhezi umkhakha ke lo ovezwa ukuthi uMalokazane uze kuthiwa uMalokazane ngesenzo sakhe asenzile sokulokazisa imizi lemibili ngoba nguye owenze lento eyenzeka nguye othe noma insizwa imxoxisa imeshela kepha egcineni mayisethatha isinqumo kwawuyena ohambe yokwenza ubuhlobo yikho ke lokuthiwa nje uMalokazane kwasho enkulumeni enjengaleyo ukuthi nguye ohlobanise imizi emibili uma ngibuya ke sengibuya kophuza amanzi ngoba ngathi nokushisa sekukhona ngizobe sengikhuluma ke ngodaba lokuthi uMlobokazi ke yena uvela kanjani igama kaMlobokazi ngiyabonga kwethuba engilitholileyo.